Hayi, kuzobe yafuna into enkulu le, kuzoba funa into enkulu. Phela iyaqala lento kwenzeka, kuyenzeka uma bakhuluma ngami. Mhlawumbe yila bafana laphaya. Awuthini kubona? Thina kabi ngiyabazi. Qiniso. Yeah. Phela ngilambile ndoda. Se, oh, ngazi ukuthi Manzini. Bani manje uManzini? Sifebe. Indoda kuyafiwa ma, yabona namhla. Oh, qhawe. And bathi basikhuluma ngaye, uvela vele. Okay, bheka ndoda, angitshela ungitshela ngoku. Ufuna ukungitshela indoda. Ayikhona inkinga amadoda. Eqalisa futhi. Eqalisa Hayi. futhi. Besingakhulumi bhuti. Yo, ngiyacela ungasibulali. Yo! Khona inkinga na? Yo! Ngeke. Hey wena. Ewe. Ha ha. Hayi. Hawu. Ngiyabona unentwana ngibambisa. Manje ngiyeke. Jwayela lapha. Saka wena manje. Hayi mancane ufuna ukujoin. No, no. Oh, mfana siyakuwe. Yo. Yo. Ngathi nifuna ukuphindana nje. Yeah? Ngathi nifuna ukuphindana nje. Indani? Hayi mfana ngizokubamba. Magenge nini mina ngimthembi. Animazi kanjani? Wena Manzini unguphi? Angiyakutshela. Akena lo muntu wena ya. Uphela uPopayi, uphi uPopayi? Uphi uPopayi? Ngimithe uPopayi. Wena lezo lensizwa ayiveli. Insizwa impilo nakho hey. Ewe. Singene nebreak. Eje Black abasibamba isikhathi njalo nje. Njalo nje abasibamba isikhathi. Sikwazi nje ukuthini. Hayi khona. Soze sibizwe manje. So Isikhathi indaba zami. Hayi bo ndoda. Ndoda. Wakala yini ndoda? Manje cha. Hayi ndoda khamba. Naso ufunda yini? Ya no, sengifunda yini? Hayi. Awu, sobonana ke. Hayi. Caba khamba. Ya. Iyo le wathi ufuna lo mthakathi lo lo. Amapensela. Oh, ya iyo lo mapensela. Wena mapensela. Umuntu esimfuna kangaka kanti ufunda la. Awuye ma engathi Iyo le mapensela. asenyamalele. Ungakhulumi ngani nawe? Hawu. Hayi ndoda eh. Chayela chayela ngathi. Amapensela le. Hayi bo magenge hamba lapha. Ngathi hlayini namhlanje umfana ugqoke isikipha esimhlophe kuthiwa bani? Esimhlophe. Umapensela. Cha umapensela. Pensela. Lo mthakathi. Lo mfana eshawa ngenxa yakhe. Umapensela. Le ndoda abayifunayo lezi bayifuna kakhulu. Simdlulela nje. Lo mfana ufuna Ugqoke isikipha esimhlophe. Hayi magenge mina ngimthembi. Uskiphe simhlophe mara ngathi simbonile. Lo muntu uzobaleka Uzobaleka. Udlulile lo muntu. Abaye bayele. Ya, mina ngiyanazi. Hayi bo magenge. Ayikho nje la. Ingathi khona Akekho loshintsha lapha ngasumxolela ngithembeke mama akekho manje. Ayivele ntwana. Unobani? Ayikho. Sitholaphi manje? Ayikho le mayini le. Awuyicheck, awuyicheck. Iyafuneka nje la. Ayikho mayini. Beka la. Wena sa. Ayasekumajita, Bayasenza umlilo. Hey! Manzini! Nangithola Yatholakala. Indoda nayi general angithi uyazi ukuthi lo muntu lo usebenza kuyiphi indawo umthakathi asiyeni. Ya, asiyeni khona namhlanje siyagada bafethu. Ya namhlanje nami ngibona kanje. Manje lokho Asiyekeleni asiyekeleni asivale indoda mina ngiye toilet manje ngiyabuya manje. Ngibuya manje. Usheshe. Manje Ya. Seseplani baba. Mahlala Uzocabanga ukuthi ihlala ba. Ningayilindi mashita lonto le. Izokuphinda. Mina madoda ngifuna ukuba yingozi. Machita ningabi ngamakwala machita. Silwane Amakwala machita. No TV Mpijethu, ndoda TV Mpijethu. TV Mpijethu. Baba yini machita? Hayi machita namhlanje. Machita ya. I speaking. Sambile lezinja. Zani izinja. Eh mase bangitshela intombi kayi. Vele kufuneka lo mthakathi. Eish. Sesithola phi intombi? Thola intombi noma eliya mara bengiyithanda. Eish. Ngibona intombi. Afuneka mase kayi. Komnandi kushiwo. Sawona bhuti wami. Ah yebo, Khatman. Ngicela ukubuza mina igama ngomkhwepha. Wena igama lakho bani? Eh mina Khatman hayi nje igama lami. Hayi. Nezinto la Khatman hayi ngikutshela igama lami. Eish igama mina igama lakho ngidinga sakasa. Right. Mangakutshela igama lakho, igama lami. Thembisa ngeke utshele umuntu ngami. Hayi. Ngabe usenkingeni baba ngeke ngitshele muntu. Igama lami Mapensela. Hey, Mapensela. Ngokuzithuka kanti yini manje? Uyafunwa wena ndoda. Yingakho ngithi ungatsheli muntu ke ngale ndaba le. Mina ngingakusiza. Oh ya. Ukuze uphume enkingeni. Awona bangaxhumana nami. Ngingakusiza. Ukungayi bangithathele intombi. Oh. Mike sizengani manje? Angisho wena ubaleka umthakathi. Ya, mina ngibaleka umthakathi. Mina ngidinga umthakathi. Asimi umthakathi. Ngisho ngidinga yena. Ngisho ngidinga yena mina. Bhuti, umthakathi angifuni ukukhuluma naye. Nje nginenhlanhla ukuthi ngiphethe umuthi wakhe, yingakho angakwazi ukungithola nomuntu lo. Mara angifuni ukuthi angithole. Manje nje sengisenkingeni nje nabantu abaningi. Laphaya esikoleni khona abantu ebebangifuna. Ufuna umthakathi nangapha nawe uzo eyi yazi yo. Umthakathi yena kanti akafundi. Umthakathi uyafunda. Wabona umthakathi ufunda isikole. Hayi, kodwa sazi mara mina eyi bangithathile intombi eyi mangathakatha lo muntu intombi yami ibuye eyi bengiyithanda leya ntombi. Bheka. Intombi uzithole awusebenzisi muthi ndodana. Awusebenzisi muthi. Yiya kunandoda leyana. Batshele ukuthi uyitshele ukuthi nixazulula njengamadoda ke le nto leyo. Hayi yo. Ngiyamshaya. Ngifela intombazane. Wena Uyayifela? unentombi ngiphi intombi yakho sibone na yinye. Uyangivulela. Yabo ifana iyafana kanjani? Hayi wena oh, hey. Mngani wami omusha. Ngcono senze izinto zifana. Ma ungitshele bo uyaphi le? Negama mapensela. Mapensela. Wena ungitshele ubani ukuphi igama elikanje? Hey. Okay, asikho lapho. Hey, ma ungitshele intombi zitholakala kuphi ngapha futhi since ngila endaweni ngifuna nani intombi. Mina ngazi liphi mfethu. Eh? Ngiye emakhaya nami ngazi liphi. Yazi nawe unenkinga. Yabona uma uhamba la, umthakathi ngiyazi ukuthi uhlala phi. And nakubonile. Right. Ngcono ungahamba unentombi yakho. Ah, athi kusize ke. Mina ngizokunceda uthole intombi yakho. Ungathathi yami ngoba neyami ngiyayidinga mfethu. Ngikusiza uthole yakhe intombi. Oh, wena uyafana nabanye abantu ukhohlakele. Wawungafuni ngentombi yakho makufuna intombi yami ihambe. Bheka. Wena ke ngoba bathathile intombi sozothathela mina intombi. And wena usenkingeni. Wena Uthatha uwokhohlakele. inkinga zami usenze zami. Phela nami nginokuthanda umthakathi, ngathakatha wena phela mina. Uyadlala ngoba Ya. Hambe ngisithatha intombi yakho. Sasa. Sobaleka ngishiye empini. Ah, ndoda bengabaleki bengithi ngiyovutha ndoda ubonile yami ithi ngiyovutha yabona le ndoda le ndoda Ayizimele mfana. ukuthi ngivuthe yabo. Yo. Una umabhoni ke mna eish. Abomrayida. Yabacaba. Bomrayidi. Eh abomrayidi mo. Eh amarayidi. Yeza amabhoni. Yabo, cabe imbashina kanjani ntwana le. Eseyibona. Ngoba le ntwana lezi. Hey gents. Mnandi. Mayikufake into ngenkathi ngithi ngiyovutha bengabalekanga Dr. Ngithi ngiyovutha abanye ama-hotman ndoda. Awuyikwala wena. Ngicela ngizicabange. Ngithi ngiyovutha. Awubaleka. Bengabaleki. Hayi. Wenza- Benge ngibaleke mina ngibaleke empini mina. Hayi angeke. Izivale ezivuthi. Ndoda bezithi ziyeza yabo. Manje sithi papa nsekho nonke nifayile. Kusho kubaleke nina mina bengabaleki. Sibaleka, baleke kuqala. Mayikuvayeni vele. Oh. Since ngiyovutha. Umthathi bamthathile Shaya ujani. Ushawe yimi ngicabanga ushawe yimi. Eh, Emashaya nikhuluma kakhulu uthini kalithathiwe madoda. thathi ugeneral. Yo. Vele silimsense thina singendawo. Sesiyiskim. Abavele basizana kumele size. Ndawana siskim sethu. Sesiskim sethu. Wena uyi-one nje la. Aza manje ngiyaya. Baya ndoda. Shaye thina. Oh. Sesakwa nawe. Asijike madayi. Efuna nokhazi, efuna nokhazi. Manje kumele silalele ukuthi ngingabe ngiyovutha yabo. Bengizoyishaya inkena ningivalele indlela. Bengithi ngiyahlasela nangivalele. Ah, nangiphazamisa. Kodwa le mthakathi mina Bayini manje? Mesohlala yini? Asiwa yini vele? Ah, sambeni bafana bami. Wena bafana. Uthi bobaleka. Angibalekanga. Bangenza isilima wenzani? Ubalekela. Ngifuna ungangenzi isilima. Ngifuna Ubona ithambo. Musi umthakathi wena unamaphawu amaningi musi. And ungaphinde ungibize ngomthakathi. Kubizwe ngobani kuye mthakathi? Ngibize ngoqhawe. Qhawe lezizwe iphelele. Kushangalo ngezwe. Qhawe lezizwe liphelele ngiyakuzwa. Yeah. Kube futhi ngikuya ngami ngabe ngiyakubulala. Ah Ngoba mthakathi. ngikutshelile ngathi ungabaleki wena wenzani wangenza isilima ngini. Ngixolele qhawe, ngixolele. Wobe, dlishiyele. Yazi into esizoyenza yini? Ngifuna lo mfana bathi umapensela. Yamazi. Ngiyamazi. Ngibonile esikolweni lo muntu lo abantu abaningi bebekhuluma ngayo. Ungamthola kanjani? Angazi utholakala kanjani abantu abanye abantu bathi bamgcine engene etoilet. Manje angisazi ukuthi uphelile kuphi. Into esizoyenza yazi yini? Mina nawe sosebenzisana ukuze sithole lo mfana. Hayi mshakasha, ngiboni. Angikuceli, ngiyakutshela. Angcono ngikubulala. Hayi, ngithola manje. Ya, sosebenzisana. Yeah. Deal. Deal. Ah, yabona lethambo lami namhlanje liyoba nalo muntu, yazi. Mshakasha, ngasi ayide ngasi mshakasha bo. Ngakenzela noma yini mshakasha. Tse. Ya. Ngicabanga ukubulala isikimu sakho. Yo, hayi mshakasha, ngiyacela ke isikimu sikaManzini ke. Ubani manje uManzini? Omunye ubhuti omngaka. Namandla lo bhuti loya. Ngibulala yena once. Hayi, khona lo mfana lo bambiza ngokwazi. Wa imvikela yena uManzini wakhona. Angimvikeli mthakathi. Niyazwana wena naleso skimu. Hayi, asizwani na. Pho wayo umvikela. Angimvikeli mthakathi. Yazi into ozoyenzeka yini? Usho ubani lo mfana lo bani? Kwazi. Ya, ngizobulala yena kodwa wena uzongisiza ukuthi ngithole lo mfana omapensela. Funa lo mfana lo abathi umqondisi. Mqondisi. Angimazi umqondisi. Uzomazi. Ngiyafuna Ya. Umqondisi. umqondisi. Hayi, ngizomazi umqondisi. Umapensela usamazi manje? Oh ya, ngiyamazi umapensela, ngiyamazi. Ya. Ngibamba. So yazi kuzoyenzakalani manje ukuze ngikwazi ukukuthemba? Ya, khona into emele ngiyenze ngakho. Ya. Yazi kuzoyenzakalani manje? Banayo. Landele zonke indlela zakhe uzozokwazi ukuhamba naye. Thumela, mthatheni, sengingamthatha ke. Ufika late. Yebo my love, ungakhombe bengisabhizi lapha ekhaya. Lapho mina ngasho angikhothe this day. Hayibo baby. Hayi baby, awenihlupha wena. Hayibo baby. Ungasakhulumi. Hayibo my love. Nawe ungakwatela ukuthi ngifike late. Uphi umqondisi? Angimazi umqondisi. Hola General. Oga General. Le nja le. Mqondisi. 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 Ya, mqondisi. Ya, mqondisi. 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 Hayi. Hayi. Kwenzekani la? Hayi. Kusho yini? Sithoko sami. Hayibo. Hayibo. Wazi ngiyangikholota. Hayibo. Yini le? Sengithatha. Ya, yilo legazi ngilifuna. Mthakathi mina ngikwenzeni mthakathi mina mthakathi mina kwenza ngalo ukuthi wena mthakathi.